Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Lapha ke kukwansizwa esigcaweni ke seyinsizwa ngalesi sikhathi ke umthimba ke sewuphela ngale la kucacelwa khona kuKhuzani Mpungose uphakela umthakatho abeke sefuna indawo la khona ke insizwa izokwazi ukuthi ke ikhiphane kancane igazi ukuze phela zizoba nokuqonda ngaso sonke isikhathi uma kukhona ongahambi kahle. Khumbule phela ukuthi ke lapha kwansizwa isibhamu kasingeni uphakela umthakatho wagcina ke seshaya umthetho uthi ke lapha ngaphakathi enkundleni yeyinsizwa njeke lapha ke umpuka ufuneki uma ngabe kuphethe isibhamu fokofo lapha noma kuze ungangeni njeke sidalo ke lapha ngaphakathi enkundleni. Ukusho lokhu phela ukusho ngamandla akhe phela unawo phela amandla uphakela umthakatho angithi kwansizwa umngcela awukho noma ngabe kuqhamuka njeke lapha ke hlala Nkosi mangabe kuzasi ukuthi engakini uyinduna ke yinsizwa nalapho ke oya khona futhi yofika ube yiyo ke induna yinsizwa umngcele awukho ukuthi ke lapha kusenkandla kuneyinduna ke zakhona zeyinsizwa nami phela uma ngabe ngiyinduna yinsizwa kwelakithi nalapho futhi ngiyofike ngibe yiyona njengoba uyibonakele niyakwamandlakazi ukuthi ke nansi ngenile lapha enkundleni seseyinduna yinsizwa iyona futhi ke phethe awulensizwa bese bayishaya madoda yasho kuyabheka lapho ukuthi ngaba yophini kunini ke beyiqalile kayophi sidalo ke lensizwa ke esichiko lapha ke faka i-overall yona ke insizwa ke lena ke edlala imidlalo ke eminingi lapha kodwa ukuthi yophe cha akaze kuze kubonakale lapha kwabe kuphakela umthakathi ke seyibiza insizwa ethi hey ubaphemu nakho ngapha ke sise ngapha kwansizwa kwabonakala ke namaciko afana ke nosaliwa bedlala ke wona ke lo mdlalo kobizwa ngomgangela lo mdlalo ke ngisho ngaye enkantolo ke kuphi kuzo noma ngabe kiphi inkantolo ephakeme yaseNingizimu Afrika uthi uyomangalela kumuntu otheke wakubeka isandla kudlalwa ke lo mdlalo. Lelo cala ke liya lingathethwa kalikho nje ke emthethweni lapha kubonakala usaliwe kubonakala komfoka Msezane eququda abantu lokho kholele ekutheni kuze kuqale kumbe ejebuza ukuthi kwemadoda nibashayelana abalandeli nje ke bengqwele phela lapha kuphakela umthakatho wakusho kwacaca njengalesikhathi ke befika benotshatha ugodo besho ukuthi ke lapha ke njengoba silapha emgcagcweni nje kaKhuzani ziningi insizwa ke zilapha kule group okuthiwa ke zingqwele futhi ke majority yabo njengoba babona nje ke lapha ke bayingxenye igroup ke ibizwa ngani ngezingqwele nokuyilapho khona kuthathwa nje kube kobala kodwa kokunakiseleke kakhulu ukuthi le group ke ihloniphekile bakithi futhi igroup ke insizwa la khona utshelwa khona kamaqiniso inhlamba cha ayikho sidalo uphakela umthakatho wabeke sethi indoda nendoda yayimeduza kwecomment yayo ngalesi sikhathi ke esesitholile ke indawo la khona ke insizwa kwazi ukuthi ke ziquthane khona kaMakhizane wathi lowo nalowo akame ke duza kwecomment yakhe wayese ubamba kumthetho uphakela umthakathi njengensizwa ke phela edabuka le entabeni yesulu kwela kwaNongoma njengoba umbona nje ke kwazi ukuthi akontrole kahle ke isimo lesi ke sihambe ke siphume endleleni phela kuzokhumbuleka ukuthi ke insizwa la uma ngabe ke zincweke yenze ukuthi kube khona ke zothinta kabana ezothinteka kabana bese uthola ukuthi ke leyo nsizwa ke leyo mhlambe isigcina ke sihluthukelwa ke inhliziyo ingakho ke kubeke nesidingo sokuthi kube khona ke induna ke insizwa ezohlala nje ke lapha ke ikhona ikwazi ukulamula ke insizwa uma ngabe ke sezilwa futhi ke induna kayishawa uma usushaya ke induna kusho ukuthi kushaya ibandla lonke futhi ke induna ke nje ke lapha ke ibandla lonke linalo ke ilungelo lokuthi ke likubhonye uma ngabe ke wenza kanjalo ngoba kusushaya kumphathi ke wabo njengoba kubona kuphakela umthakathi zimhlonipha ke lezi insizwa uma ngabe ke izwi siyabonga kukwansizwa lapha ke enkandla mandaba.